Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Mbukeli nazo ezinohlonze emini nje. I condemned the state and the prosecution will not succeed in proving this case, and the state case is weak and non-existent against me. Namhlanje inkantolo yemantshi yasePretoria North ilalele isicelo sebhayili sikaSergeant Fani Nkosi. uNkosi waphika onke amacala athweswe wona okubalwa kuwo ukuphazamisa ukusebenza komthetho nokutholakala nezinhlamvu engekho emthethweni. In paragraph 15 of my report, I canvass what I believe to be the meaning of "we see you." Liphindele enkantolo ephakeme yaseThekwini icala libhekene nowabe yilungu le-MKP ePhalamende uDuduzile Zuma Sambudla lokuphehla udweshu ngesikhathi kuqubuke izibhelu ngoNtulikazi ka-2021. We will continue to argue our corner very strongly, and I don't think that that's a problem. This is not a merger. It's not an amalgam. It's not a soup of all the parties. Umholi we-Democratic Alliance uJordan Hill-Lewis osethathe intambo zobuholi beqembu uthi DA isazoqhubeka nokumelana nezinqumo ezithathwa kuhulumeni wobumbano umibona sengathi ziphuma endleleni yesibophezelo samaqembu ayingxenye ye-GNU. Ngikubingelele mbukeli ngwamukele indabeni zehora lokuqala. Igama lami nguNoxolo uMamtshali waKwaMwali ihlabangane limhlophe qwa. Ake sibhekeke ukuthi namhlanje emini sikuphathele ziphi. Usomabhizinisi waseNorthwest uSuleiman Karim oseke wavela ngaphambi kwesithangami sekhomishana kaMadlanga uphuthunyiswe esibhedlela emva kwezinsolo zokuthi uxinwe isifo senhliziyo namhlanje. Abomndeni kaKarim baqinisekisile ukuthi kudingeke aphuthunyiswe esibhedlela Netcare eMill Park eGoli kulandela ukuxinwa kwakhe isifo senhliziyo ngesikhathi eyivocavoca kwenye yezindawo zokuyivocavoca eSentin. Akukho ke osekudaluliwe ngosimo sakhe kusukela engeniswe esibhedlela. uSuleiman Karim kulindeleke ukuthi ke aphinde abuyele phambi kwesithangami sekhomishana kaMadlanga ngoLwesine. Ebufakazini bakhe baphambilini kukhomishana ubephewe ngemibuzo ezinsolweni zokubandakanyeka kwakhe nosomabhizinisi uVusimuzi Khet Matlala odabeni oluphathelene nezigidi zamarandi ohlelweni lweinkontileka zamathenda. Lihlahliselwe uLwesihlanu oluzayo icala lokubulala elibhekene noMathiphandile Sotheni nosolwa ngokusoconga uMarius van der Merwe owafakaza ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga ngaphansi kwegama lika Witness D. uSotheni uzofaka isicelo sebhayili ngesonto elizayo ngemva kokuqasha ummeli omusha. Mr. Sotheni, the matter is postponed till the 24th of April 2026 for bail application. You will remain in custody. uSotheni uvele nommeli omusha namuhla enkantolo emva kokuthi phambilini aphika ummeli wakhe uEric Bryan wathi akamazi nokuthi uzommela kanjani engathathanga nesitatimende sakhe. We had intended to bring an application in terms of Section 335 of the Criminal Procedure Act. However, we have agreed that the statement that is made by client shall be made available to ourselves. uSotheni wayeyiphoyisa eselasula ngaphansi kophiko lwe-task force ubhekene namacala ayisithupha ukuhlanganisa nawokubulala kanti ke uyawaphika wonke lamacala. Kusolakala ukuthi nguyena ushaya sibhamu ekubulaweni kukaFan der Merwe ngenxa yesipiliyoni nokuthi ke uke wasebenza kulolu phiko lwamaphoyisa olihamba phambili ecijeni ikhono lokudubula. Ngomlomo wommeli wakhe ukhale ngokuthi inyanga elandelayo ikude kakhulu kanti yena usekulungele ukufaka isicelo sebhayili. Upon receiving instructions, Your Worship, the attitude for the defense is that the date is far. It takes away the sense of urgency when it comes to the importance of a bail application. Umbuso kuleli cala uthi nakuba uphenyo lusaqhubeka bakulungele ukuqulwa kwesicelo sebhayili. Umsolwa uzobuyela ejele eHosi Mampuru kuze kushaye isikhathi sokubuyela enkantolo. Uvele enkantolo ephakeme yaseThekwini uDuduzile Zuma Sambudla mayelana nezinsolo abhekene nazo zokuphehla udlame ngoNtulikazi ngo-2021. Phambilini uZuma Sambudla wayiphika lezi zinsolo. In paragraph 15 of my report, I canvass what I believe to be the meaning of "we see you."
the accused did not write the term in isiZulu, despite in just about each of the tweets using other isiZulu phrases, for example, amandla. Inkantolo ephakeme yaseThekwini ibizo omunye ufakazi njengoba nje uDuduzile Zuma Sambudlo indodakazi kalowa ke wangamela elakuleli uJacob Zuma ebhekene nenzolo zokuphehla udlame ngoNtulikazi ngo2021 kusolakala ukuthi uZuma Sambudla wasebenzisa inkundla zokuxhumana ukugqugquzela ukuba kwenzekele udlame olwaholela ekutheni kudlule emhlabeni abantu abangaphezulu kwama400 kwaZulu-Natal naseGauteng. Ongungodi kweze inkundla zokuxhumana uyena owethula ubufakazi kuleli icala. All screenshots were obtained by me. Except in the case of the screenshot of the deleted tweet. But I did obtain the screen record of the deleted tweet, which appears on the USB I handed up, which became Exhibit 3. Leli cala liqale ukuthethwa ngonyaka owedlule kanti sebebaningana ofakazi asebethule ubufakazi okubala kubo nongoti beze inkundla zokuxhumana. Inkantolo yemantshi esePitoli ilalela isicelo sebail sikaSayitsheni uFani Nkosi oyingxenye yophiko olubhekele ubugebengu obuhleliwe emaphoyiseni. uSayitsheni Nkosi osamisiwe emsebenzini ubhekene noxhaxha lwamacala okubalwa kuwo ukuphazamisa ukusebenza komthetho, ukutholakala nezinhlamvu engekho emthethweni neziqhumane kanjalo ke nokwehluleka ukugcina kahle isibhamu nezinhlamvu. I contend the state and the prosecution will not succeed in proving this case, and the state case is weak and non-existent against me. Encwadini kaSayitsheni Nkosi efungelwe neyethulwe ummeli wakhe enkantolo waphike wonke amacala athweswe wona. Kulamacala kubalwa kuwe lokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho, ukutholakala nezinhlamvu ezingekho emthethweni neziqhumane kanjalo nokwehluleka ukubeka isibhamu nezinhlamvu endaweni ephephile. I deny in stronger terms that there were firearms that were found under a mattress, under the bed and in the motor vehicle, as all the firearms that were taken by the members of South African Police Services were all in the safe that is mounted in the wall of my house in terms of section 120, subsection A of Act 60 of 2000. Nokho uNkosi ukholelwa ukuthi umbuso awunalo icala eliphathekayo ngezinsolo ezibhekiswe kuye kanti odabeni lamadokodo okuthiwa atholakala emzini wakhe uyachitha ukuthi aye kuye ngokungemthetho. And the President of the Republic of South Africa, together with the National Commissioner, had established a task team to deal with cash in transit heist and violent crimes in South Africa, which is responsible to support the local police stations in regard to cash in transit and violent crime. And the dockets were in my position as I am part of the team, as I am employed by the National Office for Organized Crime. uNkosi uphinde yasolwe ngokuba umxhumanisi phakathi kwezikhulu eziphezulu zombutho wamaphoyisa kanye nezigebengu ezenza ubugebengu obuhleliwe okubalwa kuzo uVusimuzi Khethimacala noKatiso KT Mulife. Umholi we-Democratic Alliance uJordan Hill-Lewis osethathe intambo zobuholi beqembu uthi DA sazoqhubeka nokumelana nezinqumo ezithathwa kuhulumeni wobumbano umibona sengathi ziphuma endleleni yesibophezelo samaqembu ayingxenye ye-GNU. uHill-Lewis uchaze ubuholi obusha be-DA njengokuyibo obuzobhekana nohlelo lokukhuliswa kabusha kweqembu. uJordan Hill-Lewis uqagula ukuthi njengoba sebedlulile engqungqutheleni umsebenzi osubhekene nobuholi bakhe njengamanje uxilisa iqembu kubantu ukuze libuyele ukwethenjwa ngabavoti njengoba kusondela nokhetho lohulumeni bezindawo. Ubalule ukuthi iDA njengelungu eliqhamile leGNU isazoqhubeka nokuphosela inselele izinqumo ezithathwa ngaphandle kokuvumelana kwabo bonke labo abakuGNU. There has not been a genuine offer to say, you know what, this is the ANC's position on X, let's say NHI. We note you have a fundamentally different view. Let's find one another. That has not been the approach. And so we'll continue to argue our corner very strongly. And I don't think that that's a problem. This is not a merger. It's not an amalgam. It's not a soup of all the parties. It's a coalition. We are still individual
and distinct parties with our own identities. Isibalo esiphansi kakhulu sokumeleleka kwabesifazane ebuholini obusha be-DA uHill Lewis uthi leli qembu yilona kanye ne-NFP kuphela seke yaholwa ngowesifazane akuchaze njengeinkomba zokuthi abakushaya indiva ukufukulwa kwabesifazane njengoba ke ebuholini bakhe kuqoke uSiviwe Gwahube njengowesifazane phakathi kwabesilisa. Siviwe was elected with an enormous majority yesterday. Clearly, a absolute, up-and-coming star in the party and a dear friend. So what you saw on that stage, the beauty of it, the excitement of it, was that there's no effort to address anything. It's happened organically. This has come through the party. Njengoba kusondela ukhetho lohulumeni bezindawo ubuholo obusha be-DA buthi buzosebenzela ukuthi iqembu liwole yonke emkhandlu emikhulu kubalwa kuyo iGoli, eTshwane, eKapa, eThekwini kanye naseNelson Mandela Bay. Amalungu omphakathi waseMariannhill entshonalanga yeTheku awazange aqhubeke nokulalela umhlangano obubanjwe namaphoyisa malungana nokwakhiwa kwesiteshi samaphoyisa kule ndawo. Izakhamuzi zikhala ngokuthi selokhu zathenjiswa ukwakhelwa isiteshi kusaphethe uJenene uBhekicele kodwa kuze kube imanje asakhiwe. Okunye ke ezikushilo ukuthi kuthiwa imali yokuthi wesakhiwe yaphuma kodwa ayaziwa ukuthi yashonaphi. Umhlangano obuhleliwe phakathi kwamaphoyisa nomphakathi la eMariannhill uphele okwesama umlilo wamaphepha njengoba umphakathi obuthukuthele uvele washiya phakathi wathi angeke usaba ingxenye lezi ingxoxo lezi kade ihleliwe ngoba lento amaphoyisa ayizele awahambisani noma bebelindela ukuthi bona bazozwa ngokuthi ipolice station yala eMariannhill bazoyakha nini ngoba kade ayephuma amabudgets kusola kusukela ungqongqoshe uBhekicele esawungqongqoshe ngaleso sikhathi bathembisa ukuthi ipolice station izokwakhiwa kodwa okwanamhlanje bona bathi iyona into kade befuna ukuthi bayizwe leyo kodwa ukhona ukhansela Ngubane esinaye la ozosichazela kabanzi ukuthi kahle kahle yini le eyenze ukuthi umphakathi uthukuthele kangaka. Into edina umphakathi ukuthukuthele kuseka yo 2007 ulindo ukuthi kwakhiwe iMariannhill police station njengamakhansela kathi wasifuna indawo sayithola kwathi uyikhona imali ethiwa kwakhiwe ipolice station. Namhlanje abantu bebelindele ukuthi amaphoyisa azobatshela ukuthi ipolice station izokwakhiwa nini. Lo bekukhansela uNgubane echaza ukuthi umphakathi kungani uthukuthele kangaka njengoba amaphoyisa abezela ethi azozwa ngokuthi iziphi ingqinamba umphakathi obhekene nazo ukuze bakwazi ukuthi bayixazulule kodwa bona bathi into yokuqala nje kufanele ngabe bayayenza ukuthi babakhele ipolice station ukuze bazi ukuthi yini ingqinamba ababhekana nazo ngoba okwamanje ipolice station abanayo. Mbukeli okwamanje ke sathi nje ke qhu ngapha ngaseyitolo kodwa siyabuya nezinye indaba ungalinge uyendawo. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukela mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi namhlanje inkantolo yemantshi yasePretoria North ilalele isicelo sebail sika Sergeant Fani Nkosi. uNkosi yawaphika ke onke amacala athweswe wona. Mbukeli asikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba. Namhlanje inkantolo yemantshi yaseKempton Park ikhipha isinqumo esicelweni sebail soyedwa kwabesifazana abahlanu abatholwa bezama ukuphuma kuleli neyidakamizwa ezibalelwa eyigidini ezinhlanu zamarandi esikhumulweni sezindiza iOR Tambo International. Ukuzwa kabanzi ke mbukeli ngalolu daba njengamanje sophosa ke intambo entatheleni ke yeSABC elandelela lolu daba uCalvin wakwaDludla. Naxolo asibingelele kuwe sibingelele nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya sithema ngabe sifika sezwa ke ngommeli wabo ke uWisane Mnaring ukuthi empeleni laba abazothola ke ukuthi bazi ukuthi ngabe bayasithola yini isicelo sebail babili kubona kubalwa ke noVuyo kaZitoko okuyena ke umsolwa oqala kuleli cala uzokhumbula ukuthi njengoba ubusushilo babanjwa nenqwaba eyidakamizwa engadla ke igidi ezinhlanu zamarandi esikhumulweni seyindiza iOR Tambo International Airport ekupheleni kwenyanga
inyanga le ephelile ke uNdasa kanti ke babe sebevela enkantolo namhlanje ke kulindeleke ukuthi ke inkosi yenkantolo ikwazi ke ukukhipha isinqumo ukuthi ke ingabe bayadedelwa yini ngebail ngakathi sikhuluma neziko lendaba ze-SABC lelisakaza ngesingisi i404 uchazile ummeli wabo ukuthi ke noxolo akaboni ukuthi ke kungaba isithiyo ukuthi ke umsolwa wokuqala wake wakhalelwa ngamasongo kaSigonyela uzokhumbula ukuthi waboshwa ngonyaka u2010 njengoba ke wayesebenza esikhumulweni seindiza khona eOR Tambo esebenzela inkampani yeindiza yakuleli iSouth African Airways kodwa ke ngaphambi kokuthi siqale la noxolo uqeda kungihlebela la emaphasishini ukuthi ke usezwile naye ngabantu abathembile ke ukuthi ke engathi ke lo muntu owayebathume idakamizwa laba basolwa useyimisele yena qobo ke ukuthi ke ayinikele emaphoyiseni ngenxa yencindezi athola ukuthi usebhekene nayo uzokhumbula ukuthi khona kule nkantolo kuke kwavela igama lakhe ukuthi ke ungubani nanokuthi ke kuthiwa ke usethi ke manje yena useyimisele ukuthi ke ayinikele emaphoyiseni ke ukuze naye aboshwe kodwa ke lokho ke sizokwazi ukuthi ke sixoxe kahle nomnaye ummeli ke uWisane Mnaring uma ngabe ke inkosi yenkantolo ke isinqumo ukuthi ke ikhiphe isinqumo sokuthi ngabe laba ababili ke bayayithola ibail kuleli sonto noxolo nabanye abathathu bazokwazi ukuthi bavele nabo kule nkantolo ukuze nabo kuzokwazeka ukuthi ke ingabe ke inqumo zebail zabo bayakwazi yini ukuthi ke bayithole kodwa ngenxa yamanenjana noxolo esikhathi enginaso kule nkantolo nanokuthi inkantolo isingabuya izoqhubeka namanye amacala ngoba thina bekuthiwe sibuye ngehora lesibili ukuze kuzoqulwa icala lelesize ngalo liyundaba mlonyeni ngizothatha intambo ngiyibuyisele kuwe studio eAuckland Park. Sibonga kakhulu umbukeli intatheli le ebesixoxisana naye uCalvin wakwaDludla ubisibikela ke eSeckhampton Park. Sithanda ukuxwayisa ababukeli abanezinhliziyo ezisheshe zizwele ngalombiko olandelayo. Usashaqekile umndeni wentombazane eneminyaka eyi13 ubudala okusola ukuthi idlwengulwe ngumfundisi owaziwayo endaweni ngempela sonto yephasika. Umphakathi waseDobsonville eSoweto ubamba imashi enokuthula ukweseka isisulu. Bekubanjwe imashi enokuthula emgwaqweni yaseDobsonville ngenhloso yokweseka umndeni wentombazane eneminyaka eyi13 ubudala okusolwa ukuthi idlwengulwe ngumfundisi owaziwayo endaweni. Abadidiyeli bemashi bathi okukhathaza kakhulu ukuthi umenzo obubi ungumholi womphakathi. What prompted the march is the GBV matter that was identified by the community. The perpetrator is also one of our own, and he's known, like he's also the member of the community, and the youth in Dobsonville, they are looking up to him. Amanye amalungu omphakathi athembise ukweseka lo mndeni kukho konke. We are here to support the family and the child who was raped by a 58-year-old man. Umndeni usashaqekile kanesisulu naso siyahluleka kwamukela isimo esimehlele. Kafushane uthi ingane yethu isakhungathekile yehlule ukumelana nesimo njengoba kuphoqe nokuthi siyibuyisele emtholampilo njengoba ibiyopha. Umsola kulindele ukuthi avele enkantolo yemanje yaseRoodeport kusasa. Imndeni emithathu yaseMotherwell esifundazweni Eastern Cape ikuthola kulikhuni satshe ukwamukela isimo ngemva kokwedlula emhlabeni kwabathandiweyo bayo abayisikhombisa engozini yemoto enyantisa igazi. Abahlali baseMotherwell bebedibene bezokuxhasa olusapho uAsemahle Thomas noneminyaka engama-25 ulahlekelwe ngabazali bakhe bobabini kule ntlekele. Umnakwabo oneminyaka eli-13 ukwimeko emaqongo esibhedlele. The mixed emotions andazi bandifila njani because zange ndilinde into nje yaze isahlele ekhaya andifuna uxoka ndiva kabuhlungu because abaza bebesejonge kum ngoku ufuna ndomelele for abaza emveni kwami wonke lo mthwalo umninzi kum beku brother wami osesibhedlele andikwazi ujongana naye ngoba ndivele ndibe buhlungu ba nalenzi leyo abasho abazala kayazi akhonda yaziyo kubuhlungu kakhulu sisi buhlungu kakhulu kangangento ethi sizibuza imibuzo esingakwazi ukuyiphendula ngoba iyaqala ukwehleka lento kule family besidla ngokuyibona kumabona kude
okanye CV yenzeka kwezinye indawo ngokwikuthi. Isebe lezothutho ephondweni lithi liza kusebenza ekuqinisekiseni ukuba ziyaphela iingozi kule ndlela. Amaphulo ethu ke okuzama ukunyanzela umthetho nazo zonke ezinye izinto esizizamileyo kuyabonakala uba ngabana ziyakufuna uncediso. Yiyo loo nto sibonisana nenjineli ukukhangela uba asinakwenza le nto kuthiwa i-engineering intervention ukuzama ukuphelisa nya le nto yengozi ezithanda ukuqatsela kulaa ndlela. La malungu osapho asixhenxe azokubekwa kwikhaya lawo lokugqibela ngomgqibelo. Kwiindaba ze-SABC ndingunandi Phaplatyi eGqeberha. Mbukeli umhlahla wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli sibeka lapha besikuphathele zona emini oza kwethu bayeza neindaba ngolwimi lwesiNdebele magamanxa ihora lesihlanu ntambama. Thina ke sophinda sibuya futhi nezinye indaba ngehora lesikhombisa kusihlwa okwamanje nje usale kahle.